Avulela photo ba. Mangena mali bayabaleka. Mangena mali bathunga nami. Oh man, finger bender. Washo njalo ke nje kahle kakhulu usiyakha la ku Radio Gonzo 5 FM uthi ke nje unikiwe. Uthi ke unikiwe igunya ngaphezulu kwabanqobi angazi ke noma usho abanqobi laba abanqobi noma usho nje abanqobi. Kanami ke nginika nje igunya ke mlaleli ukuthi uziwinele. Ungangishayela nje ku 07675438 ungitshele ke nje ukuthi obani laba basixhasile kulolu hlelo. Usemoyeni sawubona. Awu uNkulunkulu onamandla ngasho ngangena. Usemoyeni. Awu uNkulunkulu ngisemoyeni njengamanje nganami ingoma oyidlala uzangibusisa. Oh usemoyeni. Awu ngisemoyeni baba ngicela ukukhuleka nje ngicela ukukhuleka baba. Ngicela ukukhuleka ndodana. Yebo. uNkulunkulu namandla siyakhuleka namhlanje ekseni ntambama shindera. Waphelelwa umoya ke esesemoyeni. Kanjalo siyathemba ke nje ukuthi uzothenga umoya aphinde ke phela abuye ke angene emoyeni esekhona emoyeni bese ke ayaqhubeka eyakhuleka. Sodlulela phambili line 2 sawubona. Emoyeni. Hello? Usemoyeni. Awungizwa yini? Usemoyeni. Hayi futhi ngisemoyeni, semoyeni. Usemoyeni. Angikuzwa la kunamoya la. Usemoyeni vele. Hayi futhi ngisemoyeni, usemoyeni. Awungizwa yini? Usemoyeni futhi usemoyeni. Angikuzwa kahle ngisemoyeni. Oh usemoyeni. Hayi ngicela usuke emoyeni ubese ungena emoyeni usungekho ke emoyeni. Khona sizokuzwa la emoyeni. Sidlulela phambili usemoyeni lo. Sicela ukuthi nje uma usishayela ungabi semoyeni. Khona sizokwazi ukuthi sikuzwe uma ungena la emoyeni. Line 3 sawubona. Hala kasha ku Radio Gonzo 5. Hawu ngisemoyeni ngicorona enzanto. Ngisemoyeni ngiCovid. Hey. Mlalelo yazi uyakwazi ukukhipha umsakazo emoyeni. Hawu usemoyeni kanti futhi nawe. Kahle hlubani osemoyeni la. Ngisemoyeni phela nami. Ngizophela mina uthi wena ngisemoyeni mina. Yazi. Cha ukuthi angi-understand ungathi yazi angi-understand ubani osemoyeni. Ngicela uphendule umbuzo lo ukuthi imuphi umbuzo? Umbuzo othi ubani osemoyeni noma yimo osemoyeni noma imuphi umbuzo? Ngicela uphendule umbuzo lo ukuthi yibi le nkampani esixhasile la. Okay msakazi inkampani exhasile ubuntu ngawe. Iyona inkampani exhasile ubuntu ngawe. Hayi athi umoya. Sonqama asibona ke. Ngicela nje ungaphumi emoyeni ungasuke emoyeni ngoba usuzwinele. Umoya ongango 1000 rand. Ungaphumi ke nje la emoyeni ngizothatha nje. Asekho emoyeni. Futhi umoya wakhe ke usuyothathwa ke omuntu. Ayike mlaleli ngalesikhathi ke sesizophuma ke sithi nje ukushaya umoya. Nabaxhasi bethu ke ubuntu ngawe. Uma ke nje nabo abangasixhasela abaxhasi bethu niuhlabe ke nje nulawo. Sesiphuma ke nje siphuma kanje. Moya wami ufisa ukwenza kahle. Okumhlaba kungehlule.